noma isimo simanzonzo Jozelinda beshisayo noma isimo simanzonzo Yewe madoda ngiyafonelwa la kuthiwa nakho sekudutshula umyovu ngithi kuphi Ngikubingelele mbukeli lapho ekhaya uhleli nje unethezekile ulaleleke isimanzonzo esikulethela indaba ezifika ngaso ke isikhathi sekusindena ke lapha na ke umnyovu ke umculo kaMaskandi kuthiwa ke nje zimgejile ke inhlamvu lapha na ke ebedutshula lapha na ke ehostela kodwa ke mbukeli awizwe nalo ke udaba ke oluphelele lwakhe ke umnyovu siyabonga Yewe madoda ngiyafonelwa la kuthiwa nakho sekudutshula umyovu ngithi kuphi bathi la iJP epakini wemyovu Oy, udutshula obani mfowethu akulazi ibandla lifikile kodwa. Hayi lifikile ibandla kwasho ukuthi hayi induku engidlayo webhuti yiyo Gurnat noMpompi lo buye naye endi. Hayi bele ngishaya ke ibandla. Bele ngishaya ibandla. Hayi ngiphuma ngingenamyocu. Phuma imoto nje limele mntama. Hayi imoto impela. Bayidule bayiqede imoto. Cha, phuma ngingenalutho njengoba ungibona. Cha bafethu ngale kokudlala uzikodwa lo yebo bafethu ngiyafonelwa la usuka la kwaBedford kuthi hayibo akuthiwa sekudutshula umyovu ngapha eJP dutshula umyovu hayibo Bengihamba hayi bese ngizibuza nama manje angithida uthi akazi kusinde kanjani ngoba uyazi ukuthi bese ngiyitshela ukuthi hayi sengihambeni wathi uqhamuka abantu abaleka bonke uyazi ukuthi inhlamvu uma ngabe mfowethu uzizwa ishaya imoto uphakathi phisi kamawini ngokwami ngiyasho ukuthi hayi mhlawumbe ezinye ingena kumina uyazi ukuthi uma kunje ngiyakuthula uma ngiyibheka ngiyabona hayibo anginalutho uma ngiphuma emontweni abantu bangibalekela emgaqweni lalela into engithinta nathi ukuthi abantu babalekelani bangibalekele abantu ayibesudutshulile angeze ukufa kanjani hayi udlipande eGurnat eGurnat oshanayi obviously baba kanti bashwa nani no baba la bafana nizama ngeringi ilanga namhlanje ndihlulekile bafana bakithi hayi cha ngeringi ilanga kuyolunga hayi namhlanje hayi bafana bakithi anozaba ngeringi ilanga awuda vele sibonge impilo hayi sibonge impilo ngane ngama sibonge impilo futhi nebandla kusho nalo usuku lisebenza ningazi ukuthi lisebenza nenkeshemba hayi mfowethu sibonge impilo